Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Khona bhalile ukuthi mina ke nginokuphupha inkomo ijaha abantu. Lelo phupho ngaphambi kwangichaza ngicela subscribe ku YouTube. Sichaza amaphupho uyasubscribe nkosi yami, hamba sesinyusa ama subscribers ku YouTube, uyasifollow ku TikTok ukuze ungaphuthelwa yikho konke engizokuchaza. Uma ukuthi phupho bejahwa inkomo abantu, lelo phupho lisho ke ukuba ke nedlozi likuvikelayo, okusho ukuthi le nkomo le imele idlozi lakho elisuke likuvikela. Mawukuthi ke nawe unombuzo ungabuza ku comment section noma hamba ku YouTube ufike scrolla kunama video nje more than 1000 ufike ucinge le yephupho onalo uzobe ke usuphenduleka kulombuzo onawo. Khumbula ukuthi ukusubscribe kwakho kusiza mina ngisiza wena ngokuthi ngikuchazele noma ngabe liphi iphupho oba nalo kwakho ukuthi usubscribe ubuze ku comment section umbuzo onawo. Nisale kahle.